Dumelang namastelo chane ndimatekwana Stella Vista 8 sanibonani KwaZulu-Natali laphinde lafika lelo awa iawa ke laziwa kahle kakhulu manje la KwaZulu-Natali ngemsakazo yonke ekhona la KwaZulu-Natali niyayibonela ke namhlanje silishabukhoma uhlelo sila e-Cornubia ngiyaqala indawo negama elimnandi ke Cornubia ngizothatha lethuba ngithi angibingelele ama guest ethe samba nawo namhlanje ngithi ngiqale ngala eceleni kwami ngifuna ukuba surprise wena uyi surprise ufuna ukuba surprise ethi ubani lo muntu engathi siyamazi bambiza nge-influencer samba noSizwe Mdlalose namhlanje msizwane uright mfowethu ngiyaphila kakhulu ngiyajabula nawe futhi ukuthi uyaphila ngiyabona indlela okhuluma ngayo hayi umqema uyangibona ukuthi ngi-healthy uhleli kwi-position yonesi awukwazi ukugula ngiphila ngomjovo mina hayi okuningi emavikini adlule kanti nami ngibanjelwe nje yiphika lami ngoba sinezifo phela ezihlukahlukene ongeke kuhambe kodwa utshela abantu ngazo uyabona ngathi ngibambelwe iphika lami ngisesibhedlela hawu ngibona ngene enye insizwa nezimbali ezinhle esibhedlela iphethe izimbali ihamba iyacula ngithi hawu lensizwa ngihlale ngibona ku TV nje awu mangithi kanti lensizwa le ifikile esibhedlela kwakukhona kumlayezi ayiuphethe engifisa ukuthi ngingathathi amandla ayo ngikusondeze kuwena ngithi mfowethu siyakujabulela ohlale usenzela khona umuntu obakhonze kakhulu abantu seswabona amagalelo akho na kwi social media abantu bazuthi indawo yokuyogxeka noma yokuthuka abantu kodwa wena siye sikubona isikhathi esiningi mawuyisebenzisa you always seek for izinto ezipositive ukuthi nakho okupositive engingakwenza sakubona usesibhedlela lapha ngifuna nokusisho igama ngifuna uyisholo wena yini ebeyintshisekelo yakho yokuthi sikubone ngelanga usukuma ugcina uya lapha ya esibhedlela awusithathe nje ukuthi ubani okabani wenzani emhlabeni ngoba phela siyezwa kuthiwa uinfluencer mina bengithi uhlobo lomkhuhlane ngize nje la ngiphethe ne-sanitizer ngithi angizokushaya nge-sanitizer lokho ngulahle ebhani ubani okabani mfethu ubeka abantu esithombeni angiphuthume usizwa kaMdlalose lo usizwa kaMdlalose Sibongo ngizalwa eMlazi kaG section umfana okhulile nje okhulele lokishini wafunda lokishini ngumusa kaNkulunkulu ke impilo iyaqhubeka umuntu ke wagcina sekhona into ayithola empilweni zokuthi ekwazi ukusebenza ephile abantu abaningi bangaze afrotainment ngisebenza as umculo wase-afro ngenza umculo weGqom ngiyakwazi phela mase sidansa lapha siGqom ngiphinde ngibe u-MC na ngiphinde ngibe actor kuzalo ngiphinde ngibe umsakazana abandla kancane kuphi manje komunye umsakazo othile imuphi lo msakazo ukhozi FM amaxoki yebo ngomgqibelo angithi lolu hlelo liyaphuma phela nakulukho ngiphinde abantu abaningi bangazi as a fashion designer umsikweni kahle kahle ujack of all trades futhi kahle ngaqedi into yami nakho nje lokho yeza nje kancane iyavela awu uyabona ke siyajabule masithole abantu abafana nani abanamatalent yafana ngoba la eSouth Africa iyouth ngoba ngisakuthatha njengomuntu oyiyouth wena abantu abaningi abasha bakhomba umunwe lokhu befuna ukukhomba kuhulumeni bekhombe kubani akekho thatha yena enxexhe bathi mina it's about me mina ozenzela lento sikuboneke la ushutha ngisho ivideo ungena kwesinye sezibhedlela zethu awungithathe through ubwenzani lapha esibhedlela enintshisekelo yakho isukaphi yokuthi usuke uye kulesa sibhedlela yini igama lesibhedlela futhi engingakusho nje ngiye ngaba nesimo siyazi ukuthi empilweni mophila uba nezimo ohlangabezana nazo ezinye uyifaka kuzona wena yebo ugcina usekumele ukuthi abahlengikazi bekusiza ekutheni bekubuyise kuleyo ngqondo owade uzama ukuya kuyona so nami ngiye ngaba nesimo engehlambe ngasidalula ke awufuna ukusidalula absolutely but ngayithola ke ngisesibhedlela i-treatment I think ababe ngangitreat ngoba nakho ngusizwe Mdlalose but nje kuningi engakufunda okwa register ngakubona ukuthi hayibo kanti impilo inje kanti abantu benza kanje kanti onesibanje so ngangalala khona so kuthe manje kodwa kwi-women's day ushuthi i-women's league ngiyakubona ukhuluma ngayo manje ya nge-women's day so since ade kuyinyanga abantu besifazane kube senhlizweni yami ngisenawo mama athi engingabani nawo uma wangayena umuntu engambiza ngokuthi umuntu ofundile nomuntu umuntu onomnotho othile khathi ehamba ushiya but one thing uma eshiya angasoze ngayikhohlwa nami ngifisa ukuthi mengihamba emhlabeni ngishiye kubantwana bami noma ngishiye kubantu engiphila nabo uNkulunkulu absolutely the gift asipha yona nje mehamba emhlabeni akasinishaya ngamafa akashiya ngento ezinkulu
but iyodwa into ashiya nayo uNkulunkulu. So ithe mewusuku lo mama then ngakhumbula ukuthi hey ngabe ngishokela mhlambe ngihambisa kena and then kwaringa ukuthi hey khona abantu besifazana abangisezile ngisesimweni singekho mnandi kwase kuvuka ama minutes nje ukuthi hey othi ngithathe something ngathenga nje imbali idrink namakhekhe to say siyabonga. I think onesi abanotiseki kunabantu abaningi abasebenzayo. I think nokuthi ubunesi akubizi ukuthi usebenzele ukuthi ufuna imali kuphela. Le nto kubunesi ibize inhliziyo ende, ibize kuyinikela nokuyicommit, ibize ukukhohlwa wena nezinto ezijabulisa wena and then take care of umuntu onempilo engathi iyaphela. So asinakho unganotice futhi sinakho ukunixela ukuthi bekhona ohamba emhlabeni sithi hayi labo nesivese abanaki angithi bangena ko live ntambama and we treat onesi engathi abantu abangaphili emhlabeni engathi uNkulunkulu. So kuyavuka ama minutes usukubona ukuthi yazi unesi ukwazi ukudela kwakhe nabantwana nomkhonyana nakho konke ekhaya efaka imask ukuthi I'm going to umuntu olahlekelwa impilo manje, I'm going to umuntu osick kuzomela ngithathe isibindi. Ngisho ukuthi ugqoka kanjani kwakho but uyakhohlwa lokho mase usewodini ngoba kunomuntu ofuna ukuthi mekubuka masethi mhlambe ngizophila. Kunomuntu ozombamba usathi uzombambile uzonitambama ekseni mongena kuthiwa uhambile ngo4. Kukhulungu baba ukuze ukuthi umuntu ushonile. How much more na umuntu wesifazana ohleze ezwa leyo language ngamadle bakhe into enade inakekela izolo itsuswa ihambe emhlabeni. So I think kubuye back yonke leyo nto. That's why I was saying ukuthi let me just lokho okuncane okukhona uNkulunkulu angibusise ngakho mhlawumbe ngelilanga uNkulunkulu uzobona ukuthi if ngikwenzile lokho kulokho okuncane ngiphe kona mhlawumbe mase nginike okukhulu but kulokho okukhulu ngipha kona ngiyamkhulekela ukuthi angangenzi kibe nempama ukukhohlwa ukuthi samele ngiqhubeke nokupha. So ileyo nto nje yangigqugquzela ukuthi we honor you, siyanithanda kakhulu uNkulunkulu enibusise. Uyazwa ngibala njalo nami lapho ngoba ngisho ngibe sanesi mhlambe kumlayezo ongawudlulisela kulo ngqoma nje nesi inyanga abantu besifazane ukhala ngokuthi abakuphathe kahle amanesi. Engingakusho ukuthi uNkulunkulu engathi ngababusisa uNkulunkulu elinika isibindi uNkulunkulu elinika iqiniso ningayi ngokuthi ngekuphela kwenyanga ngizothola imali which verse imali ibalekile ndiyadingakala ukuthi kwazi uqhubeka umsebenzi omuhle. Uma unesi uyadinga uba muhle uyadinga ukuthi nawona unomndeni uyadinga unakele abantwana noma uyadinga unakele ikwakho. So but ingqondo yeni ayingabe sekutheni focus kakhulu etheni kunemali emeli iphume ngoba iqinisa ilahle ifocus yomsebenzi kumele ngabe uyosebenza but emyabo bonke onesi abakhona idwe ithola ireport ukuthi uyathandwa noma uthola ireport ukuthi siyakubongela noma siyanijabulela but iba nalento ukuthi ungakulinda ukunconywa ungakulinda ukubonga nomsebenzeni usebenzayo udinga ukuthi because monganconywanga uzolahla ifocus but ifocus yenu ayibe sekutheni ukuyinikela ukuyikhohlwa. And mase ngiyathanda iBhayibheli emelithi ubusisiwe ophayo konwamukelayo. Lithi ubusisiwe ophayo lisho ngokuthi imali. Yebo. Lithi ophayo nje ungapha isikhathi ungapha ukuhlakanipha ungapha ukubekezela. So ngibuye ngikhohle ukuthi lo muntu esikhuluma naye umsakaza ngalithatha lo lihlela ahambe nalo luze liyophela. Umuntu mengaphilile noma umuntu megula kukhona ukuhlukumezeka okukhona kuyena uyaba nokungacabangi ngendlela efanele. Kakhulukazi futhi nomndeni osukubhekene nalowo muntu olele esibhedlela uyaba nokuthi focus bayelahle because basuke befuna ukubona lowo muntu ogulayo ephumelela ephila. So ukucabanga asoze sakujudge futhi akusoze kwashintsha but into esingayenza ukubanika ithemba ukuthi as much as endlule esikhathini esinzima nigulelwa but sibekezeleleni sizame lana kahle hle akudinga ukuthi sizame thina ezonesi kuphela but sidinga nesupporting nina namandla ukuthi nathi sibe namandla ukuthi simnakekele lo muntu evuka. So engingakusho kontanga bethu ibhedlela zahulumeni akuwona wonke umuntu oqualifyayo ukuya ezibhedlela ezithile esingayibiza ngo private ntontoni but lezi ezikhona uNkulunkulu asibusise ngazo esingakhokhi asibanakekele onesi sibathande sibahloniphe. Phila masuphilile ukhumbule ukuthi uphilisiwe ubuye uzobonga akudingi into enkulu ukuthi nje ngiyabonga kuze ngelinye ilanga mawuphinde futhi uhambe endleleni uqhuzuka kube lula ukuthi masufika kuthiwa hawu usuphinde futhi asiqhubeke futhi siphinde sikulungise because isihlezi sikhenikho. So awukwazi ukuthi masukhenikhiwe wasinda masu umbukela phansi umuntu okhenikile because awuyazi impilo ukuthi izokubuyisa nenso nje engigqugquzelayo ukuthi asibahloniphe asibathande kakhulukazi mekuwukuthi uma wakho unesi or kunonesi
kini make sure ukuthi labo muntu niyamhlonipha nimnika isikhathi because abhekana nakho kukhulu angeke akusho futhi sometimes khona ingoma esho njalo ethi ayike ithini yakho ingoma eyodwa edumile njengamanje ziningi ke ngalapho ke awushaye ngeyodwa sikhumbuze ukuthi niyayibona le ethi bese sikuvumela ke la sinothisha omkhulu la sikuvumela ekuyaduma kakhulu uphethene esandleni uphethene esandleni ingoma yakho le khona ke manje ngoba leyo ade kweyadla dlamshunqo sefeaturation mina ekhona kwi-album yami ufike lephi ithi uchomi kachomami uchomi kachomami uchomi kachomami so yeah abantu bajabula kakhulu ukuthi ayike uyayizwela ke nathi siphethe ikhokho ke namhlanje ngiyabona no principal selokho enqekuzikhanda lapha ujabula uyadansa no bafethu siyazi ukuthi ke umsebenzeni wenza nani awulula kakhulu isikhathi esiningi kufanele nihlale kancane nibheka nichecka ngoba ayikho into ebhlungu njengoba nabantu abesemehlweni abantu siyanithanda sivuka ngani nis-entertain kodwa nabantu ekugcineni kosuku kubaleka ukuthi uhlale nawe uhambe uyoyichecka la ebhedlela zethu amasango siwavulile ke nize ninganqeni lutho nifike ngaso sonke isikhathi endinga ngaso mhlambe ke awugcina akho sengizokukhulula awugcina ami athi abantu ababantu uNkulunkulu ebuNkulunkulu kubantu absolutely one thing about uSizwe Mdlalose ungangibona kwesinye isimo ngenze okunye ukuthi uma ukubuka wena masubona kungakuhle emehlweni akho but one thing about me ngumuntu omthanda uNkulunkulu umuntu okholelwa uNkulunkulu ungisuse somewhere and ngiyamkhola ukuthi ungisa kwenye indawo so abantu singakhuluma into eningi sikhulume ngokuhlakanipha sikhulume nangokuthi samagaga ekukhulumeni but into yomsiza umuntu ukufumana uNkulunkulu so into engisho ukuthi sifumana umusa sithandiwe I always say menginabangani bami sizenzele izinto zethu lezi zomdanso ukuthi siyafana senza ngokufana futhi into ezokudidisa uzogcina ungafinyelanga la uNkulunkulu afuna uye khona ngoba ubuka mina masoba comfortable ngani into esenzayo siyakhula ngokufana but umehluko okugula kwethu ukuthi mina ewodini yami khona udokotela lokho engilapha so siyakhula but ukugula kwami kunodokotela lokho engilapha and one day kuyobe sengiyasinda mase kube ngathi mina ngiyathatha noma ngithwele kanti ngikutshenile ukuthi asiguleni base sithola umuntu ozosilapha kodwa so lento ngithini mawuthi uphetheni esandleni wawufuna ukuthini kuningi ngeke sakubala because kuningi kuya ngokuthi umuntu ufuna ukuphathana but asiqheke esesiqhuquzela ukuthi phatha into right phatha into ezothanda bebeyibona mase bayasizakala ungaphatha into selfish ezosiza wona kuphela but yonke into oyiphethe ida ukufunda ida kuba umama ida kuba ubaba ida kuba umuntu omusha enza sho ukuthi kwi-environment okuyona kwi-space okusona there's something oyenzayo ezothi wonke umuntu beyibuka mesethi absolutely so umuntu engaphatha noma yini bathi sigqugquzela phathi into ephilisayo siyabonga kakhulu Sizwe Mdlalose insizwa la socializer futhi ephinde ibe influencer kodwa hayi le influencer umkhuhlane laba ke abathanda nje ukuthi ke mawubabona uhlala uyijabulele kwashaqa siyabonga ngethubo siphela namhlanje siyafisa futhi uqhubeke nokuyigqugquzela le nto ukuthi indawo zethu lezi esinikezela ngazo ngezempilo ubatshela abantu ukuthi ke cha kuyaphilwa lapha kwakhiwa impilo futhi siyabonga kakhulu kubonga mina ningibongile nakuNgqongqoshe Nkosi yami abantu ngisazombona mengiphuma la besifutha naye mawuphuma lapha ngaphandle so ningibongele nje nakuyona ukuthi sibonge nakuyona yonke i-team nje angingagcini la ehlalweni nabanye abathi abaqophayo uNkulunkulu enibusise niqhubeke nisebenze kahle nangu owu-anonymity noma u-anonymous awungene we-anonymous usemoyeni yebo njani siyaphila anonymity wena uyaphila hayi siyaphila ya wayifihla kusho ukuthi ufuna ukugiva lensizwe usizweni hayi kanti okay ukuthini okwakuphawula noma umbuzo wakho ngisacela ukubuza la uma umuntu wesifazane osanda kuthola ukuthi umdlavuza wesibeletho ekubeni uphulele bangakanani indlipha yokuthi umntwana asekutheke okay amathuba ukuthi umntwana agcine affecteka mawukuthi nomdlavuza wesibeletho endukhulelwe futhi usanda kuthola okay no ngizocela ukhabazela uzoyithatha inamba yakho bakuthinte nodokotela okuyena ozoxoxa nawe ngoba into esensitive le kufuneka athola information eningani ukuthi siku stage bani kwasha kwacima zonke lezo zinto sizocela ukuthi ke uyixoxe nodokotela nje abazokuthinta emva kwalolu cingo
ebese ke akufonele back udokotela nixoxe naye ubuso nobuso. Siyabonga kakhulu. No into ethinta last week ikhona ikhola yethengenile umdlavuza baningi abahlale befisa ukwazi ngawo umdlavuza osibeletho, umdlavuza webele but enye yezinto ezisensitive esiyesifuna ukuthi umuntu simnike ithuba lokuxoxa naye eduze kodwa now and then we program siyabaletha abayixoxisayo into yawo umdlavuza lo. Ngizothatha ukuthi ke ngigijime ngejubane ngeke kuyi Facebook page yethu njengoba ngishilo sisathatha ithuba lokushintsha lapha insizwa yethu Sizwe lekade sinayo la besamshintsha bezosifakela enye i-guest yethu elandelayo. Ngizoya kwi-Facebook page ethi Ntokozo Maphisa SA lapho besicele khona abantu abangene emoyeni babonge noma ngabe ubani emnyangweni wezempilo okuyena othema ukuthi uyasondela esikhungweni sethu wakulekelela wayizizwa ulekelelelile lapha kuNtokozo Maphisa SA ukhona uPhakamane Nxumalo uthi ngithi angiphakamise ukubonga kusister uthi Fakude obengiphethe kahle eMkhuze Clinic bayaphila abantu eMkhuze na uMkhuze Clinic uyamenyezwa la last couple of years manje usengumphathi eclinic engaphansi kwaseNgoje emakhaya ngikhohlwa igama layo. Unakekelana ngempatho unesimilo ngeke usho ukuthi umphathi loya uyaphuma eoffice anicheck anibingelele acheck abantu eclinic ukuthi ke konke kusahamba kahle yini hayi impela lolu hlobo labaphathi luyafuneka uthi ufuna ukumbonga esaphila ubonga bani ubonga usister uthi Fakude uPhakamane Nxumalo ngejubane lapha kuJeff Sabela uthi absolutely eclinic yakwaSomkhele good services ave benama services amahle lapha ya eclinic yakaSomkhele ave bephathana kahle kuleli thuba lamanje ke ngizothatha ukuthi ke sixabule ngejubane sibheke lapha yami udokotela uMthembu ngibahlonipha odokotela ngifuna ukubiza ngegama emoyeni kodwa ngizosala sengikubizayo ngoba nali ithuba selize lavela ukuthi ngumemeza. Yebo. Ngiyazi ke ukuthi ke uzositshela ukuthi ngabe wenzani la eminyangweni wezempilo KwaZulu-Natal awusihlebele ukuthi ubani wakabani wenzani eminyangweni wezempilo KwaZulu-Natal. Siyabonga Mr Maphisa sibingelele futhi sibingelele noNgqongqoshe sazongena sibingelele ababukeli nabalandeli. Mina ngu Dr Sindi Mthembu. Yes. La eminyangweni ngisebenza ekolishi lamanesi. Ngiphethe khona as principal. Yey hayi into enkulu kwempela leyo. Thisha omkhulu. Angithi wena ke masiphethe uthisha omkhulu asifuni into yezo lokhu isixakanisa la ngoba siphethe uprincipal. But ke mhlambe ke mhlamba usibeke esithombeni ikolishi lamanesi lisebenza kanjani ngoba ikhona lenhlese yokulibuka lona as into umnyango wezempilo kunokuyibuka njenge university namanye ama university ngisho lokho ngoba sesithole futhi sesithola inqwaba yembuzo la abantu abasuke bethi sibona niya train amanesi kwasha kwacima as if nina kufanele kwesinye isikhathi nimi ukutraina kwasha kwacima mhlambe ke awusibeke nje sithombe ukuthi linesi eliqhumeke kanjani eminyangweni njalo li college eqhumeke kanjani eminyangweni ukusebenza kwalo kunjani ithini into yokusebenza kwalo. Okay. Siyabonga Mr Maphisa kusho ukuthi eSouth Africa yonkana iphelele yonke iminyango yezempilo uthola ukuthi kunama-college amanesi attached kumnyango ngoba kusa establishwa ema-departments kwatholakala ukuthi ngoba amanesi abantu abasebenza kakhulu eduze nama-patient kuthiwa bedside amanesi ahlele khona kwase kuthiwa makwenziwa iminyango kahulumeni yezempilo akwenziwe nama-college azoba within iminyango kahulumeni ukuze ikhiqize amanesi eduze futhi azohamba i-training yabo ebekwa i-placement Maphisa ukuze e-practice vele esebenza engaphansi komnyango. That's why uthola ukuthi ke siyicollege elifola ngaphansi komnyango wezempilo. That's how we were established. Imnandi ke leyo kwazi ukuthi ke sinalo nathi ikolishi lethu elingaphansi nje komnyango wezempilo. But ke umhlamba ukuhlukanisela umuntu yini umehluko kwenu ke phakathi basesizwe abanye kuthiwa ba trainer e-university abanye ba trainer e-college lethu ngaphakathi eminyangweni wezempilo ukhona nomehluko okhona lapho. Ukhona Maphisa ngoba
uthola ukuthi e-university kakhulukazi angithi kunama category ahlukene ama-nurse. Absolutely. Thina as i-college si-trainer kakhulu ama-lower categories if ungabeka ngalolo limi. Okay. Si-trainer 1 year ama-nursing assistant. Okay. Besi-trainer no-staff nurse, no-sister sabakhipha. Yes. Kodwa ama-university wona a-trainer onesi abaphuma nama-degrees ebese beyaqhubeka-ke no-masters and so forth. So umehluko lapho kuma-qualifications umuntu azophuma nawo uma-train e-university noma e-train e-college. Sibonile-ke ngamaviki adlule nikhipha isikhangiso sokuqeqesha kwabahlengikazi. Ake sixoxele ukuthi athini-ke ama-requirements akhona umuntu uma ukuthi uyafisa ukuba unesi yini ekuzomela benayo. Okokuqala nje ngizokubalula ukuthi mhlambe ngithole lethuba ngisho ukuthi uma ufuna uba unesi Maphisa kubalekile ukuthi kuyi-check nawe ngaphakathi fanele ukuthi ube umuntu onjani, umuntu oyithandayo, umuntu othanda abantu, umuntu othanda ukunakekela omunye umuntu. Lokho kubalekile before sifike kuma subjects nani nani ukuze wazi ukuthi uma usufika la kuze ukuxaka mase unakekela abantu abagulayo. Mase siza ezifundweni ofanele ube nazo kufanele sidinga umuntu one-English. Isingisi kakhulu ngoba sifundisa nge-English phela sifundisa ngezwe kuthiwa futhi phela mawusuya ezulwini ngathi kukhulunywa nesiZulu ngiso sezulwini. Is it something to do with that noma hayi ke akwazi lokho. Hayi ke sidinga English level 4 sidinga ne-maths angiphela uyacalculate imjovo lana abantu namaphilisi anelinganiso. So funakala i-maths esithi level 3 kodwa makuyi-maths lit noma ufunde njengathi o-arithmetics kuba u-level 5. Okay. Maths leave. Bese sidinga ne-life science noma i-biology. Ngohlelo lolo ngegama lakudala. Or i-physical science nayo sayithatha. Bese kuba u-25 points. 25 points. Yeah. U-25 points lo yini? Kuyi-maths le noma kuyo yonke? I-certificate sakho wonke ama-symbols akhe ehlangene kufanele enze 25 points. Thina ngiyabona ngey'khathi zethu yayingekho into yo-25 points. Kwakuthiwa uthole o-A abangaki sasho-ke thina sasithola abawu-6 ukuthi hayi bawu-6 bese kuthiwa uthole o-B abangaki cha ube wodwa u-B ngoba ngashiya nje sengenzela kufana nezinye iy'ngane yabona. Absolutely no angale uchitha isikhathi ngiyazi sisenawe usazoqhubeka usichazele ngalolu daba besicelileke abaleli sibakhumbuze ukuthi-ke sisemoyeni njengamanje sinomphathi jikelele wama-college igama lohlelo i-KZN Health Chat.gov.za usekhona-ke noNgqongqoshe engizocela mhlawumbe yena-ke sithi kumphuthumila ukuthi simfake emoyeni ngoba uzophinda abe umuntu othi hulukuqu ngokushesha ngoba sibhizi kakhulu uyabona silo hulumeni obhizi asifune kushiya umuntu ngaphandle. Ngibonile izolo kubhizi kutatazelwa Ngqongqoshe nihambe niqasha abantu nje niyabaqasha abantu KwaZulu-Natali ngizwe kuthiwa niyaqasha ngapha kuyakhithika niyakhithiza nje kuyenzeka izinto asikubingelele Ngqongqoshe sithi sawubona. Siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele nakubalalele emakhaya sibhizi njani Ntokozo. Yo angiyazi mina uhulumeni obhizi kanje uyazi ngibona iherigwala igcwele ithe phama abantu ngiyabona nizokwenzani bathi siyasebenza thina. Yeah. Wena hayi nami ngiyasebenza. Wena wonke umuntu KwaZulu-Natali uyasebenza. Mangithi ngiyabheka la apply khona kuphuma into ethi ihlifi akumsebenzi abantu Tesha waya ku province yaKwaZulu-Natal. Awusibeke esithumbeni ibithini into izole eherigwala stadium. Uhulumeni waKwaZulu-Natal Ntokozo uthatha isinqumo sokuthi njengoba sazi ukuthi i-job creation noma ukusebenza umsebenzi ayikho kangaka kufuna kube nendlela yokuthi nathi sikwazi ukusiza ukuthi amathuba emisebenzi abe khona kubantu kakhulukazi abantu abasha nabantu ke abafuna nje uku-applya. So izolo ke besilauncha iprogram yethu ye-provincial government iholwa undunankulu esibiza ngokuthi isithesha waya lapho ke sine site online that umuntu noma ngabe kuphi angaya ngisho noma ngabe umuphi umnyango we-government ngisho ukuthiwa usemkhanya kude usemajuba useNewcastle uma ungena nje kwi-department ubacela ukuthi ngifuna ukungena kwisithesha waya bayakunikeza i-laptop ungena u-apply because ama-post onke kahulumeni afakwe endaweni eyodwa kwenzela kona ukuthi abantu bakwazi ukuthi basheshe bawathole bawa access. So sinciphisa ke i-process ne process ende yoku-applya uma u-applyela imisebenzi kahulumeni. Hayi ngiyajabula uma ukuthi ngempela sesikuleli ndawo ke la esithi KwaZulu-Natali hayi impela
wonke umuntu uzogcina elitholile ithuba lokusebenza maye naye ezokusukumela kodwa phela lokho ukuthi afune ukuthi ke ngizokwenza kanjani ukuze ngisebenze ngoba ngibonile amathuba angaphezulu ngathi asidlula sonke KwaZulu-Natal ngathi izosebenza wonke umuntu. In fact Dokozo sithatha isinqumo njengohulumeni waKwaZulu-Natal ukuthi sizothatha wonke amathuba emisebenzi akhona kwi-province swafake lapha kodwa undunankulu ebambisene no leader of government business uMEC uMthombeni bayaphuma futhi bayosifunela amanye amathuba kwi-private sector esizobuya siwafake kwakhona lana ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi bawathole. Silizwile nale complaint yokuthi kubukeka sengathi abantu abaqashwayo kuphela abantu abaneminyaka ewu-35 ukuya ngaphansi. Si-emphasize le commitment esenziwe upresident ukuthi cha kunjalo ukuthi nje phela abantu abasha bebenikezwa i-opportunity noma benikezwe priority kodwa awukho umthetho othi uhulumeni uqasha abantu abana 35 and above. Of course akhona ama-posts owazi ukuthi uma usuneminyaka ewu-40 nje ngeke uyojoyina emasosheni ngoba kufuna ube nesifuba esisaphila. Ngeke uyojoyina ephoyiseni ngoba uyagijinyiswa lapha. So zikhona indawo ezi-physical eyifana naleyo kodwa hayi ama-posts onke kahulumeni anjalo. Usakhuluma ngamasosha khona wayikhuluma uNgqongqoshe ethi ngeke ube nesibindi njengomuntu wesifazane. Uthola ukuthi uyachitha uchithela umuntu ophatha amabhomu emzimbeni. Uthithela isosha. Ayi isibindi sikhulu kakhulu kodwa ake ngiphuthume ngejubane lapha eMkhambathini ngithathe nangu Andiswa Ndawonde. We Andiswa usemoyeni sawubona. Yebo sanibona. Uyaphila Andiswa? Yebo ngiyaphila. Bayaphila abantu eMkhambathini? Yebo bayaphila. No, awuthi nangu uNgqongqoshe la imibuzo wakho uthini wena nokuphawula kwakho? Ngifuna ukubuza ukuthi ngibonile la imfundo ezokuxhumana ukuthi abendula ngaseLanda ngicela kwaZulu-Natal ukuthi siqinise kangakanani ukuthi yini esikwazi ukulapheka? Ikhambi lengculazi selitholakele siyalapheka ingculazi. Impela ngeke ngezwe kuthiwa khona umfundisi obehambe ethi uyabalapha abantu ngamanzi nangani ethi yena usiyayilapha impela ingculazi. Ufuna ukwazi ukuthi ngabe kuyiqiniso ukuthi ke selitholakele ikhambi lengculazi. Angithi ngikubuzela kahle. Yebo kunjalo. Uzolalela emoyeni ke mntanami uzokutshela uNgqongqoshe ngoba ngathi bayalibheka leli khambi kodwa ke senilitholile uNgqongqoshe. Asinalo ikhambi Ntokozo lokulapha ingculazi noma lokulapha igciwane kodwa sinayo i-treatment ekwazi ukuthithibalisa leli gciwane. Iyona le treatment esithi abantu bakithi abahlale kuyona uma nje usungenile kuyona hlala kuyona ngoba uma uyiphuza ngendlela odokotela basho ngayo ligcina igciwane lingasabonakali emzimbeni lokho esikubiza ngokuthi undetected. So ubalekileke ukuthi abantu bakithi bahlale beyiphuza i-treatment ngoba uma uyiphuza njalo igciwane liyathithibala lingabe lisatholakala egazini okungasho ukuthi alisekho kodwa ngesikhathi li-undetected lingatholakali futhi egazini lisho ukuthi alisakwazi ukutransfereka. Yingakho sibacela abantu bakithi ukuthi abahlale kwi-treatment abangene kwi-treatment okokuqala but bahlale kuyona ngoba okwamanje iyona solution esinayo ngoba ikhambi lokwelapha likabi khona kodwa ke sesinalo leli likwazi ukuthithibalisa igciwane and unabantu asebephile iminyaka engaphezulu kwa-20 bedli treatment uma uhlangana naye nje endleleni awumboni. So siyabacela abantu bakithi ukuthi ngempela kulesikhathi samanje akekho umuntu okufuna adlule emhlabeni Ntokozo ebulawa ukuthi u-HIV positive. Udaba lolo hlale lungiphatha kabi nje lungicasula futhi kwesinye isikhathi ngoba kuba umuntu ohlukumeza umndeni ngoba phela yena usuke engasekho emhlabeni yena usuke esedlulile kodwa umndeni usalukhala ukhala ngomuntu bengekho isidingo sokuthi ashone uma nje ebephuza i-treatment wakwazi ukuthi igciwane lathithibala. Siyabacela abantu bakithi abaku-treatment hlalani ku-treatment akekho umuntu ongenawo umshanguzo wakhe. Ngisho kuthiwa uphethwe ikhanda uphuza umshanguzo ngisho kuphiwa uphathwa isisu uphuza umshanguzo. So asingabi ne-competition yokuthi ubani ophuza liphi iphilisi. Sekungcono namhlanje sesiphuza iphilisi elilodwa so asisekho isidingo sokuthi sibe nenkinga. Uyabona-ke futhi uNgqongqoshe mase ediniwe thina sithwala kanzima ngapha so aniyeke ukudina uNgqongqoshe but ngiyanicela ngiyayincengela kini emakhaya phuzani iphilisi nihlale ephilisini nisikhupha umthwalelo siyawukhupha umthwalelo ke nawe siyawukhupha ngempela umthwalelo siyanicela emakhaya nihlale ephilisini bakwethu. Cha Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke kunalento leyo ukuthi ke eindaweni eziningi ezisemakhaya sibonile uhulumeni ebehamba nopresident uNgqongqoshe wamanzi ehamba eindaweni eziningi khulunywa indaba yamanzi ukuthi amanzi engathi esifundazweni iba khona indawo ukuthi eindaweni eziningi awekho amanzi kodwa ikhona lenhlese le
esiyafisayo ukuyikhuza futhi othothi ikakhulukazi abendaba kuzothi makuphela amanzi endaweni lathina sinesibhedlela khona bese ithatha indaba yenziwa indaba esibhedlela ethi nayi amanzi lesibhedlela wekho le ndawo ayinamanzi bese kufuneka umnyango wezeMpilo ukhulumela into yamanzi ithini into yamanzi kahle kahle la esisuke sakhe khona phela nathi ba inkinga kwesinye isikhathi othothi ihlasele nje wonke umuntu kuleyo ndawo leyo nanokuthi ke kukhona nike ninakho ke ezibhedlela zenu zokuthi amanzi mayiphelile nikwazi ukuthi ningenelele ukuthi kusizakale labasuke besesibhedlela okokuqala nje Ntokozo ngicabanga ukuthi kubantu beindaba kubalekile ukuthi umuntu ayihloniphe i-professional ekhethile ayihloniphe i-professional kuyona so umuntu uma reporter indlela yokuhlonipha ukuba i-journalist ukukhuluma into eyiqiniso nokukhuluma into ethical nento eqondene uyabona ke abanye uyababona ukuthi basuke befuna ukuthengisa nje amaphepha bese ke bebona ukuthi kupopular ukuthi kuthiwe kulesa sibhedlela amanzi awekho therefore umnyango wezeMpilo i-department yakwa health ibizwa nge-Department of Health not Department of Water. There's a reason why ngoba ikhona iDepartment of Water and Sanitation akuthina umnyango wezeMpilo umsebenzi womnyango wezeMpilo ukubhekela impilo kuphela okunye sikudingayo nesikusebenzisayo esibhedlela sikuthatha kulabantu abane responsibility yokusinikeza wona kune Department of Water ene responsibility yokusiprovide ngamanzi kube nomasipala abene mandate ne responsibility yokusiprovide ngamanzi akusiwo umsebenzi womnyango wezeMpilo ukuprovide ngamanzi sesikushilo ke kodwa konke lokho kuyaye kutholakala kwesinye isikhathi ukuthi indawo ayinamanzi kube nenkinga yamanzi mhlambe kuphela inyanga kuphela amaviki indawo ingena by the way abantu bamaphepha kufuna ngabe baya komasipala uma ngabe amanzi angekho ibona kufuna ngabe bayasiza ukubuza umasipala waleyo ndawo ukuthi njengoba amanzi engekho kulesa sibhedlela nithi abantu baphila kanjani abakwazi ukubuza umnyango wezeMpilo ngamanzi kodwa sesisithathile isinqumo kwezinye indawo ukuthi siyabona ukuthi kuba khona indaba inkinga yamanzi siyazakhela amabhohole lapho esikwazi ukwakha khona sakhe ama reservoir lapho esikwazi ukwakha khona noma sithola ama water tanker azoletha amanzi uma ngabe inkinga ikhona siyabacela kodwa ngempela abantu abayihloniphayo abayibiza ngama journalist ukuthi cha abenza umsebenzi wabo ngendlela eqotho ngoba phela umnyango wezeMpilo akusuka umsebenzi wabo nathi sisuke senkingeni efana nomphakathi sisuke singenamanzi umphakathi ungenamanzi sizama ukuthola i-alternative akusiwo umsebenzi wethu uprovide amanzi kodwa siyazama indlela ezi-alternative yokuthi amanzi siwaletha kanjani esibhedlela uma ngabe kuleyo ndawo amanzi engekho kwi-Facebook page yomnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health sithi mncome umbonge esaphila uJohnny Dinzi Nomagugu uthi nurses at Boom Clinic PMP bahamba phambili shame good service at its best salute uyabasalutha angithi ke sesithi abangene bebancome besaphila ngicela nje ukuthi ke usikhumbuze Ngqongqoshe ngizwile kuthiwa ke amabombo kusasa ubheke le phezulu kwamnyathe efilidi namba le eZululand lapho ozobukhona yazi babuye bethi ke maningi amagama khona lababuye bethi seZululand kube khona bathi kuphi futhi hayi sithi thina semzala Nxumalo emzala Nxumalo absolutely uzobulapha ya emzala Nxumalo efilidi impela kusisi kwamnyathi kwamnyathi eWard 5 kunomfowethu laphana umdididi Ntombela umdididi une NPO asebenza ngayo yokuthuthukisa umphakathi yasebenza kakhulu ke la NPO kaMdididi ngoba iyakwazi nanokuthi ibizo oNgqongqoshe bazokwakha izindlu lapho kunenkinga khona so is a very active NPO wasicela ke umfowethu umdididi ukuthi hayi ubona sengathi kule ndawo ngoba indawo yakwamnyathi Ntokozo yindawo eseFryhead impela kodwa ikwisite la seFryhead okwakuyindawo lapho kwakunama mines khona so iqhelelene kakhulu nedolobha lona qo so wayesecela ukuthi asize silethe iprogram yethu yesibhedlela kubantu sizobe silaphana senze isibhedlela kubantu senze uqoqoqo kuzobe kunesiphihli nje wonke umuntu uzobe khona kuyobe kuphithizela siya excited kakhulu ke ukuthi sithole ithuba lokuya eWard 5 kwamnyathi ngoba sizokwazi ukuthi sibone nabantu esingajwayele ukuthi sibonane nabo noma sibasize on a day to day basis no asithathele ithuba sikhule Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi iningi izinto ezenza kumaqhapheshu kuyahlipizela nebhizinisi kodwa kulesifundaze anifuna ukushiya umuntu ngapha we leave no one behind sihamba nabo bonke abantu absolutely ngiyacela ke bembingelele kahle kusasa uNgqongqoshe belo bethe nje absolutely lapha ya philidi namaphetho kukhona umama wafika kimi wathi awu
uphi lo mfana ohlala unayo uAbsalom Absalom manje ngiyabona ukuthi kuphinde kube uAbsalom ngike ngafika kwenye indawo bathi babona izibuko zami bangincoma bathi ngathi ngu-advocate so ke angisabizwa ngodokotela kuphela sekuthiwa nangu advocate phela kuthiwa nangu advocate ucela ukungena lana kangenisi angithi abantu kule insuku babuka amacala lapha yana alokho evela ku TV sithi nangu advocate ufaka izibuko usethi umnyayi nangu advocate ngiyayibona ukuthi ngiyathuthuka impela futhi angiphiki lutho abanye bathi ngudokotela uvume mina futhi angivumi ngoba ngoba icala mangivuma uvuma saphiki ngiqhubeka ikhanda nje ngilisele nale kuze ngingathi ukuthi ngavuma egcine kwase uNgqongqoshe asikhulule kuhlale kumnandi ukuthi sithole ithuba mhlawumbe makhona nje ubufisa ukudlulisa kokugcina singakunika ithuba lokudlulisa no asibonge kakhulu Ntokozo sibonge ukuthi siphakathi nalenyanga yomama siyacela ukuthi omama baqhubeke nokuzinakekela ngokwezempilo siyabazi ukuthi omama ke bona akusiba abantu abaqhelelana nezibhedlela akusiba abantu abaqhelelana namaklinikhi ethu uma nje ke wagula umuntu uyagwijima asondele kodwa esifisa ukucela nokuthi sigcizelele sibakhumbuze futhi omama ukuthi kubalulekile ukuthi umuntu ahlale ezitesta check ushukela wakho check ilevel yeBP ucheck nje umzimba wonke asiteste siyenze pap smear ukuze abantu besifazane phela siyinciphise icervical cancer siyinciphise ibreast cancer sihlale sikhuluma nomama ukuthi ibreast cancer icheckelwa kanjani usuku nosuku umuntu wesifazane uma engena noma evuka ekseni uyayichecka amabele akhe noma check emabeleni ukuthi ayikho yini into eqinile lapha esikhona ekade ingekho before acheck ukuthi alikho yini uketshezi oluphuma ebeleni ekade lingaphumi before noma akuphuma uketshezi siyahlale sisho Ntokozo ukuthi uketshezi ebeleni lomuntu wesifazane liphuma uma ngabe khulelwe noma encelisa so uma ungakhulelwe futhi ungancelisi alukho uketshezi okufuna liphume ebeleni lakho njengomuntu wesifazane so uma uzoyichecka usuku nosuku kulula ke ukuthi icancer yebele isheshi itholakale isheshi lapheke omama siyabacela ukuthi abakwenze lokho bakujwayele but okukhulu nokubalekile omama kufuna bafundise izingane zamantombazane from a very young age yabona i-tendency Ntokozo noma isimo osifunda usemncane asiphume ekhanda uma nje singafundisa izingane zethu ikhula manje ukuthi on a day to day basis uyazichecka every day uyazi ukuthi lapho ususecure ama generations azayo ngoba leyo ngane iyofundisa ingane zayo nazo sikhulu zifundise zayo ingane so ibreast cancer akufanele isibulale kodwa ibreast cancer yababulala omama ikakhulukazi abamnyama so kubalekile ke ukuthi sigade sibalekile ukuthi sizicheke zonke lezi zinto esithi uma uyithinta emabeleni njengomuntu wesifazane uyakwazi ukuthi ucheck ukuthi akuna lampini ngaphakathi akuna ketshezi eliphumayo uma kukhona lokho ugijime uye emtholampilo by the way ibreast cancer yangena even nasebantwini besilisa ngoba phela angithi thina sinamabele abantu besilisa banezibele so kukhona okufanayo nokucommon nabo abantu besilisa siyafisa ukuthi nabo bayicheke ngoba nabo bayakwazi uyahlupha nabo bayakwazi ukuthi ibangene ibreast cancer kodwa ngoba sikulenyanga yabantu besifazane sithi abantu besifazane abayinakekele abantu besifazane abenze show ukuthi igonke lokho esithi abakutestele bayakutestela i-cervical cancer akufanele isibulale kufuna nje senze pap smear once every 2 or 3 years so that isibone ukuthi awekho yini ama cells asezoba nenkinga so uma bekhona sikwazi ukuthi silaphi by the way yabona sengizo by the way abaningi by the way sine program yabona nje njengoba sihambisa isibhedlela kubantu lapha kumdidisi siyakwazi nokuthi uma sibona ama cells sekubonakala ukuthi mhlambe lapha ku cervical ku cervix yomuntu wesifazane akhona ama cells angenza kugcine kube ibreast cancer siyakwazi ukuthi si attend sikulaphe within 30 minutes asuswe lawo ma cells lawo so kulula uma ngabe kusheshe kwatholakala ukuthi kulapheke omama bayibona abagadi isizwe ibona abakhulisa isizwe so kufanele bayinakekele hayi cha ngiyabona umsakazi impela ngoba ngizwile ukuthi usakaza nosinye seyiteshi lapha KwaZulu-Natali kodwa ke selokhu siyilalela nje sithi uyasakaza ngempela ungasheshe uyikhulume le yeza ngempela athi usakaza ukudlula mina manje ngiyabuka itoho lami lokhu liyaheqelezeka nje liyaheqelezeka angazi ukuthi ngizoya ngakuphi uba
nezinyanga ezazi right ayisekho la KwaZulu-Natali ngizoshona lapho lo msebenzi wami ngiyawubona ngizowugeja manje hayi cha asikhulule ngqongqoshe sikufisele nosuku oluhle angiye ngejubane lapha kwi-Facebook page yomnyango sashintsha ke ngqongqoshe simnika ithola ukuthi ashiye la estage ngiye lapha ya kusibusiso Rogers Mncwango othi ucela ukuthi ke ababonge besaphila ngiphakamisa wonke amanesi ase akwamame clinic kwamame eclinic emahlabathini olundi ayasebenza kakhulu ngisho ama security akhona asiza wonke umuntu odinga usizo khona phambili ngemame clinic phambili kusho usibusiso Mncwango Usiboniso Mpungose uthi mina ngicela ukuphakamisa amanesi asemadadeni hospital hayi ngiphakamisa bonke ngiphinde ngibonge odokotela umbanjwa hayi ngiyamncoma bakwethu uthi nje absolutely kumbanjwa uyabona ukuthi umbanjwa ke unayo into yokuthi ke abalekelele kakhulu Zanele Mayeza otho nesi base iClinic banothando nesineke especially kubantu abadala ogogo omkhulu bakhuluma kahle nabo abakuthethisane uthi xa nibusise nodokotela bakhona ave bevitiza istapi siyabonga Herigwala Regional Hospital Mbali Simangele ngithi thanda kubasebenzi base Inkosi Albert Luthuli Hospital bonke nje lapha ya eclinal yase Pits irenal pits yo awuve besenza ukuthi banomoya omuhle bayaxoxa nezingane bayasithanda kusho uMbali Simangele uSonto Ngubane uthi ngicela ukumbonga Sampilo nesichawuke osebenza eMahatma Gandhi Hospital lapha ya Labour Ward ngiyabonga isineke sakho wangiphatha kahle ngiyoteta ngo-30 June 2023 ngithi nje aqhubeke nakwabanye ukhona noSiphilile Buthelezi lapha ku Facebook uncoma ukuhlanzeka kweMahatma Gandhi nokudla kwakhona yabona masebencoma nokudla futhi suke sesihambe kakhulu ngoba uthi ubengena njena wayesentshontsha nokudla lapha wadla uthi nokudla kwakhona kumnandi indaba ezimnandi ke lezo Thobeka Mayeza uthi Danko sister Miyeza from Greytown Hospital Maternity nasenesari uthi ave besiphatha kahle uthi enkosi kubo umdakane Mshiza ulakhe uthi usister ovelayo ufana nowasemadedeni ave enomoya omuhle bese mfakela inhliziyo lezi ezibhakuzayo futhi yabona mase usister ufakela inhliziyo zizezibhakuze usuka ubwenza kahle ngale ukuchitha isikhathi ngicela siqedeleke nodokotela wethu ebesimbizile namhlanje bengishilo ngathi ke usuka lapha ecollege uprincipal wa wonke ama college ubusasithatha kusibeka dokotela kwasengena uNgqongqoshe ngixolise ngokuthi sikunqamule ukuthi besifuna ukusheshsha simkhulu uNgqongqoshe ba kunenye izinto ezimbambile kufuneka iphuthume ubusasithatha usibeka ukuthi ke kudingeka ama point athile ukuze ukwazi ukungena lapha ya awuthi kusibeka futhi ukuthi yini enye futhi edingela ukuze umuntu akwazi ukuqualifya ukungena khona lapha ya emleseni So siyesibuke ama-point e-matric certificate yakho siphinde sibuke nama-subjects maphisa abaluleke kakhulu ngoba ngeke uze ungene uma ungenawo lama-subjects esiwadingayo ngithe i-English i-maths i-life science noma i-biology kulo limi lakudala kanye ne-life orientation ilawo ma-subject kakhulukazi siwabhekayo ngake ngiboneke ngale yaminyaka yakudala nani ba-trainer eyibhedlela ezihlukahlukene thothi nama college aseyibhedlela ezihlukahlukene le training le enivulele kulonyaka ngabe kunendawo eyodwa la nizobabizela khona abantu noma kusaqhubeka ukuthi kunama college ahlukahlukene ezibhedlela ezihlukene la ineni ba trainele khona kuzohamba kanjani kuloko okay kusho ukuthi umnyango une college KwaZulu-Natal College of Nursing bese liba nama college anamathele nezibhedlela onke ama college ethu wafaka wabona emagcekeni ezibhedlela kusho ukuthi kuma district awu 11 ama colleges nawo la eprovincini mangabe abantu bethathwa uya ebese allocate ecollege elingakubo meqhamuka kaNongoma uzoya eBenedictine eBenedictine nami ngafunda eBenedictine kusho gogo uma bethi baya eBenedictine bethi siseBenedicine fanami hawu bakithi ngaze ngajabula meqhamuka enquthu uzoya lapha eCharles Johnson Memorial kanjalo emadadeni all over so ke mayise betraine lapho ngiyakhumbula ke ikhona lento le ababuye besigxeke kakhulu ngayo ngingenayo kwishow yikho bengifuna ukuveza lokuthi na ukhona nomehluko phakathi kwama college lawa ethu nama university ngoba ama university unyaka nonyaka a trainer abantu akekho kodwa okuyibuze iuniversity njengoba ba trainer nje bazosebenzaphi kodwa nina man trainer la ama nurse uhlala ubuso uba khona kumbuzo othi na njengoba kusakhona abahlele emakhaya nje niba trainelani laba abanye eniba trainayo ngifuna ukubuza ukuthi ngoba mina ngiyakhumbula ngale minyaka yethu yakudala kwakuthiwa mawutrainwa
uzoqashwa futhi umnyango manje ke mawutrainer manje isakhona into ethi umnyango uzoqasha ukuze icace lento kungabi nomuntu ongenayo athe sephakathi bese ethe kuba ngangazi ukuthi ngeke ngiqashe nisabaqasha yini enibatrainayo noma kuthini umgomo wokungena nokuqasha umbuzo obaluleke kakhulu lo maphisi uyabona mabefika nje beqala sibathatha siyabachazela kahle oba basayini i-contract number 1 i-department ibanika amabhasari okusho ukuthi bafunda for free and number 2 siyaba-explainela baze basayini ukuthi mabeqeda bangafuna umsebenzi lapho bethanda khona because i-department ayinayo i-capacity yokuqasha wonke umuntu othandayo ukusebenza i-department kufanele a-check ama-post abese ya-apply undergo i-interview ebese yathathwa akukho automatic ukuthi ngoba utraine e-college ekwi-department then uzoqashwa akusekho kanjalo yebo kudala kwakunjalo kodwa manje izinto ziyashintsha futhi phela kudala kuthiwa kwakusanale nto ukuthi vele nani sashode kakhulu ngabantu manje senibatrainile kodwa njengawo wonke ama-university akusho ukuthi ngoba abantu banjani umuntu oneothando lobunesi usenga-applya abufundele ubunesi ebese yifunela umsebenzi noma kuphi even outside the province ngiyazi futhi kuthiwa amanesi eniwatrainayo ayafuneka kakhulu phesha kwey'lwandle sesikuthole ngempela phela absolutely nanakho ukuthi umuntu nethi nimtrainer ebengena futhi esibhedlela eyithola ne-experience awuthi fahla mhlambe nakancane that's why phela siyi-college engaphansi komnyango ngoba kuqinisekile ukuthi amanesi esiwatrainayo sibe enza i-practical ey'bhedlela zahulumeni so bathola i-exposure engcono kakhulu compared to umuntu otrain mhlambe e-university or anywhere else so lokho kuyasiza futhi kakhulu ukuthi babe hands on experience. Ungqongqoshe kwathinta into ethi ke ilihlala ivele into makuthatha abantu kuzobheka abaneminyaka ethile kwashacima ninayo iminyaka erestrictor umuntu lapha phela ngaze ukuthi ngina 45 ngiyafisa nami ukuthi ngibe yinesi noma ngina 50 manje noma ngina 60 ngiyafisa ukuba yinesi ngisengangena yini ngitrain umthetho awusivumeli la eSouth Africa ukuthi sinqume umgomo yonyaka kodwa umuntu nomuntu fanele phela abuye ayibheke ngoba i-nursing isho ukuhlala umile hlalo kugijinywa kwi-crisis situation kuma-emergency so thina asiwunquma umgomo weminyaka kodwa phela ngeke umuntu ono-60 a-applyele i-nursing mhlampe ngisale-ke sengiyibopha lapha kusister uba vele usuke sewumuntu osefuneka athatha umhlala phansi kodwa-ke nizodinga abangaki-ke abahlengikazi ukubatraina kulokho kulokho sidinga aba-160 ama-scholar abaphuma esikoleni aba-fresh from school awuzwa-ke bese ukuthi 100 kube amanesi avele seqashiwe angithi nawo sanika ithuba lokuthi adevelophe akhuphuke so aba-100 baqhamuka ngaphakathi eminyangweni bese ukuthi 160 uqhamuke ngaphandle ngezwa kuthiwa uma uzwana nomuntu oyinesi umzwe sekhala ebusuku ethi uthi usekwenze njani kanti usekuchofozile lapha wathola ukuthi awuyagula manje kunzima lapha mawuzwana nenesi kodwa ke kusenani ofisa ke ukufaka isicelo angaphuma bhekephi engakusho nje okulula ukuthi aye lapha kwi-website ye-department ya Department of Health ikhona isikhangiso lapho se-nurse training uzofika achofe lapho ngoba ama-applications ethu online kuphela aswathathi ngizwile kuthiwa kunamanye ama-unions noma kabanye abakukhombise ukukhathazeka noma abahlali abakhathazekile ukuthi yena bachofa lapha lento ikhomba ukuthi akungeneki kangangoba abanye bese bafisa nokuyobika kupresident ukuthi nakuphinga i-upload akungeneki mhlambe senizwile ngalelo daba manginaleyo challenge yini engingayenza bese sizwile kakhulu ngoba kunama contact numbers lapha kwi-system eshoyo ukuthi ungafonela la munenkinga kulonyaka bathi abakwa IT kune number enkulu kakhulu kune interest enkulu kakhulu uku-apply enqwaba manje system ibuye overloaded kodwa bahleli phezulu kwayo kancane baya-check-a ufuna ukuthi umuntu othole leyo nkinga aphinde futhi azame adlulise mhlawumbe i-hour or 2 aphinde abuyele kwi-system ayongena mawukuthi ngilokhele ngaphandle nomphelo sinayo nenye indlela yokuthi-ke ngingaphinde ngizame mhlawumbe uku-applya ngeposi noma nje simla ku-online kuphela sime la ku-online ngoba zonke izinto ngisho i-department esivula ngisho ukuthi uma ufuna umsebenzi sizofaka online izinto ngena online ngoba
usebenzisa ngisho i-cellphone yakho Absolutely. ungena online akudingi ukuthi uzube phambi kwekhompyutha so ku-online nje Sibonge kuphela. kakhulu principal ngokusipha isikhathi yazi siyazi ukuthi umatasatasa Yeah. umuntu obhizi uprincipal wonke lama college nje abantu wabala agcwele wonke noNongoma no Durban no Yeah. Kokstad phansi le uwe lokhu uprincipal mkhulu umsebenzi wenzayo Yeah. sibonge kakhulu mhlawumbe umlayezo ongawudlulisa ukugcina nje isikhathi esingekho ngakuthini Hayi sabagqugquzela abantu ukuthi ba-apply ngoba ama-nurse ayadingakala nje kakhulu eSouth Africa Absolutely. bayaguga bangene Awubakithi. kungena abanye so abantu aba-apply nje bakuvulelekile babone ukuthi bayathathwa yini. Siyabonga kakhulu cha njengamanje ngizokugudla ngejubane ngibheke lapha ya kuzonke umntaka Mncwabe uMesisi ke bakwethu ningambuki nje bese ngicela uMesisi zonke uDeputy Director ke lapha yakwa HR lapha bazokuqasha ke lapha kodwa ngizwile ke sizonke ukuthi ke kune program eniqalayo ka 2 years la enithi khona baningi abantu abangasebenzi eSouth Africa kakhulukazi asebeqede isikole kodwa nibanika ithuba lokuthi ke kebezwe ukusebenza iminyaka emibili bethole neexperience njalo uhulumeni uyalivula lethuba kodwa ke ngale ukuthi ngigeqe awuqala usitshele ukuthi ubani wakabani wenzani eminyangweni wezempilo Ngibingelele babo Maphisa igama lami nguZonke wakamncwabe Absolutely. Acting Deputy Director yes emnyangweni ukuxhumana emnyangweni wokuqeqesha yebo abasebenzi kakhulu sigxila kakhulu eqeqesheni abasebenzi amakhono ukuthi bakwazi ukwenza kahle umsebenzi ezibhedlela njengoba besebenza kakhulu neziguli zethu kodwa ke ngaphandle kwalokho siya njenge department nathi siyabambe iqhaza kuhulumeni waKwaZulu-Natali njengoba egqugquzela ukuthi ke asinikeze abantu abasha amathuba ukuthi bakwazi ukungena emsebenzini sinama programs ke anjengo internship yona le esi-advertisile ngizokhuluma ngayo bese kuba khona enye iprogram work integrated learning lapho ke besuka besazoqeda ama qualification kodwa bayafunda towards ukuthi bathole work experience ehlanganisa ukuthi umuntu akwazi ukuthi athole i-qualification yakhe degree yakhe. Uyazi bahlale bengibuza bengivimba ethi ngisese university noma ecollege noma ke University of Technology kusekuthiwe ke manje ufune ngize emsebenzini 6 months ukuze ngikwazi ukuqeda ninalo nalelo hlelo lokulekelela labo. Yebo sinalo uhlelo njalo mangabe efuna ukuza efuna ukuthola leyo work experience uyeza eminyangweni noma isiphi isikhungo sezempilo ezibhedlela emakliniki ethu kanye nasema district nalapha ya eNatalia ehead office siyakwazi ukuthi simlekelele akwazi ukuthola umhlahlandlela ukuthi apply kanjani angeneke. No ngiyayijabulela leyo ngoba baningi abahlale besi-approacha befisa lo kodwa awusichaze nangamanye ke ama-categories esinawo ngizwile le uthi niyabasiza abasesesikoleni ukuze beqede i-degree yakhe ngabe yini isitifiketi asenzayo bese kuba nalena sengiqedile ke ngihleli nesitifiketi ekhaya ngiye ngibone futhi nodokotela kuthiwa nayo futhi internship nakubo odokotela mabekade befunda senabenza nawo amanesi le ngizokuthiwa comserve into enjalo usihlukanisele nje kanjalo ukuze ke bese siyazi kuhlukana kanjani kahle kahle before singene kuleni advertisile ke ewuthela wayeka. Ku department njengamanje sine internship program yo clinical laba abaqondene ngqo nesiguli bona ke basabalale iprovince yonke ba 1286 ba placewe ezibhedlela ezahlukene odokotela onesi oradiographer imkhakha nje eyahlukahlukene ekhona benza i-internship ke nabo bese siphinde sibe nalaba ke abawo clerical labo ke sibabiza ngokuthi bawo non clinical bona ke abaningi babo sinabo lapha ya head office bese bebakhona ke nasezibhedlela njengeindawo njengo outpatient benza ama clerical abenza inje lapho kuze ngiyibone nami ngingenaphi ngiyafisa ukuzazi ngobani nami njengo communication o public relations yonke leyo mkhakha sinawo nje kuma PRO esinawo ezibhedlela sinabo abenza i-internship as ama PRO siphinde futhi la ku information technology kuma computer sinabo abako IT abasilekelelayo no library no HR nakhona futhi sinawo ama internship nako finance miningi nje imkhakha elekelelayo
ekhona abaplacesiwe ezibhedlela ezahlukene. Ngibonile ukuthi ngeviki edlule nikhipha ujikelele into ethi nje wonke umuntu nayikhipha nayithi vu awusibeke esithombeni bangaka abantu enibadingayo ngibone nikhipha nangokwama district ingani nikhipha ngokwama district awusibeke nje esithombeni kwenzakalani. Okay. Kunamanye ke siwakhiphile njengamanje awu 810 laba ke yibo bonke phela abantu bakwaZulu-Natal labo nibuthe kwasana 800 absolutely. Labo ke bazobe besebenza kakhulu ezibhedlela zethu njengoba sazi ukuthi njengamanje department ama-file eziguli zethu asasetshenzwa nje manually kubhalwe. Bazobe besilekelela kakhulu ke bona ukuthi ke singene ku online system bakwazi ukuthi bashintshe ama records ama-patient angene ku-computer. Yilokho abazobe bekwenza njengoba migrator to e-health. Ayi yabona izingisi ngiyazithanda. Absolutely. Njengoba sibonile ke nje ukuthi ke aphumile nibonile ukuthi kubhaliwe ngedistrict izibhedlela ezahlukahlukene ukuthi bangaka bazongena kulesi nalesi sibhedlela. So bazobe besebenza ezibhedlela ezahlukene so akhiphile ke ngokuhlukana ngokwama district. Ama requirements ke kulawo sidinga kakhulu wonke umuntu nje wonke ivulelekile noma ngabe yipi qualification onayo as long as u3 years kuyaphezulu u360 credits uya ngaphezulu qualified ukuthi ungangena kuleyo program leyo. Bazosebenza u24 months department bahole ke istipend esithile singasisho ngoba lena uma ngithi sengiyasebenza ngifuna abantu bathi ngihola malini ngisuke sengihola nje kube light. Okay, zithunyelwa kanjani ke icelo usigoqela isikhathi asisekho ngakuthina ofuna ulwazi futhi angaxhumana nobani kutholakala laphi nje information yakhona? Okay, ungakathumela isicelo sakho ngiyakuthanda ukuthi ngikubalule ama requirements ukuze bazi okubalekile ukuthi kufanele ube nayo i3 year qualification leyo no matric wakho siyawudinga. No matriculation awusali no matriculation kufanele ube khona. Sidinga iCV yakho bese okunye okubalekile siyayidinga iaffidavit eshoyo ukuthi awukaze ubenefit kuyona internship nanokuthi uhlele ekhaya awusebenzi. Ilezo zinto ke ezu4 edingekayo ezibalekile ukuthi umuntu abe nazo ukuze akwazi ukuapply. Sisebenzisa ke iform leli loku-applyela umsebenzi kuthiwa uZ83 elitholakala kuzo zonke izikhungo zikahulumeni. Bese uattach wonke lama documents ke usubmit mangabe uapply iapplication yakho uyihambisa ehead office Natalia noma uyihambise kunoma ngabe yisiphi isikhungo sezempilo. Ungahambisa ku district ungahambisa eclinic ungahambisa futhi naseyibhedlela. Absolutely. Okunye ke njengoba iadvert isho kuyacela kakhulu ukuthi ke umuntu aka-apply ku district yangakubo. Angeqeli kwenye i-district senzela ukuthi sinikeze amathuba wonke umuntu abantu bendawo. So awukwazi ukuthi ke usemajuba uapplyele eMgungundlovu uapply ku district yangakini. No, siyathokoza kakhulu ukuthi siyacela abantu ngempela bephunga omningi babe apply ngakini iyashinto ngakini. Ngiyathemba ke nizobe nibombana ngani mhlawumbe incwadi yekhansela mhlawumbe iaddress nibona ngani cha ngakubo ngempela umuntu lapho. Yingakho sicelile ukuthi ke akenze iaffidavit uyenza ngakubo. Awukwazi ukuthi nanonembeza ke nje bakuthi siyawucela unembeza uyalekelela kakhulu. Khumbuza kabaleleli igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za. Shaya lo ntokozo kwamaphisa. Ngiyazi ngeviki elizayo sobe sigijima futhi njengoba sekushuthi kusasa nizosithola lapha endaweni yase Friday kwaMnyathi uzobe khona uNgqongqoshe Nomagugu Simelane hamba nawo kuMnyango wezempilo nesibhedlela kuzothi ngolwesihlanu oluzayo umhla ka25 uzophinda usithole kahle kakhulu lapha eNewcastle eUtrecht lapho ke uNgqongqoshe futhi ezobefike nesibaya samadoda kanye nekhishi lomama. Angithi yabona makusokuhlangana isibaya samadoda nokhishi lomama zonke into ziyenzeka lapho kuyaxoxwa ngeenkinga zamadoda kuyaxoxwa ngeenkinga zomama kuyabonisana ukuthi ke akuyeke ukuhlukumeza kwabantu besilisa nabantu besifazane. Bese kuzothi ngesonto sobe sikhona futhi kwaXimba lapho sobe sifuthi nakhona sinesibhedlela kubantu nenkosi yakwaXimba lapha kwaXimba iseThekwini lapho eDistrict. Sicela abantu bakwethu ukuthi ke bengasilahli lolu hlelo
siyabathanda into ebuhlungu ukuthi asivalelise sesithi kulungele ke bye